Webafowethu na inkulumo kaMthandeni Cawamela Mfoko Amanqele esiyiqede abantu abaningi einkundleni zokuxhumana ke lapha ke ayipost ekhasini lakhe lokwa Facebook. Uyabona bafowethu la kumaskandi ziyenzeka. Kumaskandi kuthiwa uma uthatha ngenhliziyo inkosi impela ke ungagcina ke umele inhliziyo makusha abantu. Kodwa ke nantu udaba ke esikulona. Bafowethu ngicela uqale ngamukela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ke sanibona ke uma uqala ukungena ke ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezele button ka subscribe ke uphinde like lama video ke engikwenzela wona. Webafowethu ke uMthandeni ke uposte nayi ke inkulumo ke ishiya abantu abaningi einkundleni zokuxhumana ke bekhuluma ke imbono yahlukahlukene. Hey, angifisi ukuthi uyihlaziyelwe mina kodwa ngifisa ukukufundela njengoba injalo. Uthe uyindoda ongayethemba ezisho yena wasethi ke uyindoda engenawo ke uBings waseyifaka ke lapha kama emoji kaBings wathi ngemuva wasethi ke hashtag ke lapha ke SK Putin ke lapha ke kuba mfowethu abantu abaningi ke sebephawule izinto eziningi ke ngale nkulumo kaMthandeni ke eveza ke ukuthi akanawo ke uBings ke ngemuva ke lapha ke etshena ke abantu lapha ke ikhasini lakhe noma epostela ke ekhasini lakhe. Abantu abaningi ke bathi phuqu ke lapha ke baya commenta bakhuluma ke ngalolu daba ke abanye ke sekukhona abantu abathile asebebagagulile ukuthi ke uMthandeni ke lenkulumo ke uyibhekise kubona. Asazi ke bafowethu makunje ingakho ngithe bathi kula kumaskandi inkosi impela ke muza ngomqondo noma ke ngenhliziyo encane ugcine ke uzwela kakhulu ke lapha ke kodwa muza nje uthi ke indawo yegame noma ke indawo yokudlala ke kuthiwa ke uphuma ke ungalimalile emoyeni. Kodwa ke asazi makunje sikhumbule ke ukuthi uMthandeni ke masikhuluma ngoMthandeni sikhuluma ke ngomaskandi ke omkhulu kakhulu endimeni ke ongusomlando omqavile endimeni njengoba sazi ke ukuthi kuno 30 million okhona ke lapha ke weParis siphinde kube no 16 million ke okhona ke kuphinde kuzoba no 11 million futhi ke okhona weGushi ke lapha ke kuyivideo yabo noma ke ku-music video. uMthandeni mesikhuluma ngayo ke sikhuluma ngeciko esicishe sithi ke lihamba phambili ngemlando okwamanje njengoba ke sike sabona ke YouTube nako Spotify nakho ke iqhamuka ke nenkulumo enjengale ethi ke akanawo ubhontshisi ke ngemuva. Kuthini ukuphawula kwakho? Asike sidibane nje kwezinye